Hallelujah. Abantu abasha mobingelela imvamisa abanye baba abavume ukube ngathi abanayo imlomo, kanti banayo imlomo iyakhuluma futhi. Kuyathiwa nje amen esontweni uma kubingelelwa nje ukuthi ngiyabingelela egameni likaJesu bese bethi abantu abasha amen. Siyabonga kakhulu ke siyabonga kakhulu umphathi ukuba uhlelele lenkonzo. Siyabonga lokho necommittee lakho, siyabonga lokho ngoba kwesisikhathi ke kuhlelwe kungahleleki kahle, kodwa siyabonga ukuthi kuhleleke kahle, nathi sihambe phezukwane kokuhleliwe. Siyabonga kakhulu nokuthi ke nje nibe khona. Ngiyazi ukuthi nifika la isemishini lapho thina sihleli khona. Manje siyabonga kakhulu ke nifike. Inkosi ibusise ukufika kwenu nonke. Asibingelele ke isihambeli sethu sikhona udade wabo ka ngifuna lelo kaDolisho Xoliswa siyabingelela egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu ukuthi sibe naye namhlanje. Siyajabula kakhulu ukuba nesivakashi. Siyabonga kakhulu zisweleke ntombazana usekhaya noma ngekhona ekhaya, kodwa ke ugcina kuyikhaya. Haleluya. Izinto iqala kancane zigcine sezenzeka. Amen. Umfelo ke uke wahlula kuyo lento engizohlula kuyo namhlanje ke kufihlwa, akushiwo kodwa ukufihlwa kuthiwa kuyatshalwa, kutshalwa inkosi ushenge inkosi yakithi esebenzile kakhulu iKwaZulu Natal nje cishe isebenzile kakhulu lenkosi. Yavelela futhi yavelela nakwamanye amazwe ase-Afrika. Ngangizwa nje lalele ku-radio abangalapha phezulu, angiyazi amaNdebele ayekhuluma ku-radio Zulu, ku-radio Ukhozi ethi siyambonga ushenge ube sithanda nathi besimthanda siye wayexhumene kakhulu nobaba. Isho njalo le ntombazane ekhuluma. Manje ke bevelele kakhulu ushenge futhi ushenge ube umuntu phakathi kahulumeni okhona lo wabunjwa ngo-1994. Ngiyakwazi ngoba abantu abasha manje ke bevelele kakhulu bevelele ngoba ubekwazi ukubakhuza mangabe sebenyakazisana, kodwa yena abe ubaba osukumayo abakhuze futhi bamlalele. Kade ngilalela uMaphisa Nqakula nje ekhuluma, wakhuluma kamnandi. Amen. Khuluma kamnandi.
So ke sedlula lapha bazalwane ngenxa ukuthi phela asikho ezulwini manje kodwa sila kunamakhosi asiphethe, kunamakhosi singaphansi kwawo asibusayo. Amen. Ngiyathanda ukuthi singene ohlelweni losuku, singene ehlelweni losuku, uhlelo ke losuku songena kulo oluthi njengokuba wasibizayo Nxele nani Ibaningcwele. Njengowasibizayo Nxele nani Ibaningcwele. Njengokuba wasibizayo Nxele nani Ibaningcwele. Lento ke bazalwane yokuba Nxele ayivese ulale usiyavuka uvuka usuNxele. Ngiyangizwa lento yokuba Nxele awulali usuvuka usuNxele. No, akwenzeki njalo. Into yobungcwele iyasetshenziselwa ngoba okokuqala uyakholwa egameni likaJesu. Okungukuthi wamukela uJesu okokuqala lokho, okwesibili bese uyasindiswa, okwesithathu ke bese kwenziwa izinto fanele kwenziwe zona melana nokukholwa. Bese ke uyaqhubeka uyiphile, uyifune, uphikelele, uyisebenzele lento abungcwele, uyisebenzele, uthandaze, uphinde uthandaze, uphinde uthandaze, uphinde uthandaze, uphinde uthandaze, uphinde wenze into ebizwa kuthiwa ukuyihlambulula, ukuyihlambulula ngamanye amazwi ukuyigeza noma ngithi ukuyilungisa, ukuyigeza noma ukuyilungisa. Bese lithi ke izwi likaNkulunkulu, igazi likaJesu liyasihlanza, liyasihlambulula emngcweleni konke, okungukuthi lisusa ukungcola igazi likaJesu lifake lento okuthiwa ubungcwele. Okunye futhi ufunde izwi, udle izwi, ulidle izwi, ngoba uma ufunda futhi izwi awudluli njenganje njengencwadi nje efundwayo uvese ufunde uthi usufikile kulona uvese uhume nje, yakwazi ukuhuma uvese ufunde nje uhambe usubeka kanjalo. Uyalifunda izwi kaNkulunkulu ongukuthi ukulihla, ngoba wathi uNkulunkulu uHezekiyeli wathi yihla lomqulu. Kusho uNkulunkulu eshokisa uHezekiya, okwenza ukuthi uNkulunkulu asho njalo kuHezekiya ingoba wayazi ukuthi njengoba embizile okokuqala lo embizele ensimini noma emsebenzini, ngeke alonge impela uma engadlile ezwini, ngeke. Manje ke ukuze ke ube ngcwele, enye izinto izwi uma ulifunda lifika ngaphakathi likhumule izinto
esimbi noma engcolile ngaphakathi likuhlanzise, likugeze, likugezisise ini izwi, likugeze, likugezisise. Ngamanye amazwi izwi liyakulolonga, liyakwakha, liyakuqondisa la usungaqondile khona ngesikhathi mangabe ufika ekholweni noma mangabe uqhubeka uphila impilo yokholwa noma insindiso. Ngoba kwesikhathi uma ukholwa uqala ungazi kahle ukuthi kwenzekani kuwe. Ngoba lifika izwi noma ufika uJesu uxovekile. Kukhona izinto exovile ngaphakathi enhlizweni, ngaphakathi enhlizweni. Ngicela uqala ngenhliziyo nje. Ivesi ixoveke impilo ixove inhliziyo okokuqala, okwesibili ixove nomqondo, okwesithathu uxove umzimba nje. Nangizwa zixove lezi zinto. Manje uma ufunda izwi, uma udla izwi liyakukhumula, liyakuhlanzisa izinto zokungcola engaphakathi enhlizweni. 2, liyakuhlanzisa izinto ezingqondweni. Okwesithathu liyakugeza ngisho emzimbeni. Likuhlanze ledlule insipho ongayigeza ngayo lapha ngaphandle. Ube muhle nakubaba, kodwa ungabi muhle ngaphakathi enhlizweni. Ungabi muhle. Ngoba lithi izwi lenkosi noma ungageza ngesoda okusho into efana nesipho, noma ungageza kodwa isono sakho sihleli. Bakhona abantu futhi njengoba ngikhuluma ngezwi nje abafunde izwi, bafunde abanye basuke kuGenesis baye esambulweni befundela ukwazi. Befundela ukwazi. Kodwa mina nawe uma ususindisile izwi ulifundela ukuthi lenze leyanto ebizwa kuthiwa ukungcweliswa, ukugezeka ngaphakathi nangaphandle. Ukugezwa yilo ngaphakathi nangaphandle. Likushintshe ube ngomunye umuntu. Ungakuyincinze kwesisikhathi awuyimi lo nawuwe engasaphili kulokho nakulokho wenziwe yini, wakhiwe yini? Yizwi into ehlanza umuntu negeza umuntu yizwi, igazi likaJesu namandla kaMoya oNgcwele. Into ehlanza umuntu negeza umuntu nenza umuntu abemsulwa yini? Yizwi negazi likaJesu namandla kaMoya oNgcwele. Lapho limthatha limbeke izwi, lapho igazi likaJesu limthatha limbeke, lapho uMoya oNgcwele yena osuke sekufana ukuthi yena ke ngaphakathi usiya ku-ayina, ulungisa ngalendlela yokuthi ube nobufakazi ukuthi mina ngiyumntwana kaNkulunkulu. Lokhu unikezwe ngokwambulelwa, ngokusizwa namandla kaMoya oNgcwele. Mina ngiyumntwana kaNkulunkulu othethelelwe
isono. Khona abazalwane njengoba singabazalwane othonto iminyaka ngeminyaka akakholwa akaqondi kahle ukuba umntwana kaNkulunkulu. Uma sikhuluma ngalento yobungcwele adidisele. Udidiseliswa yini? Udidiseliswa ukuthi amandla kaMoya oNgcwele akamqhashi, akamthinti. Esefikile amandla kaMoya oNgcwele akwazi ukuthi abe nobufakazi obuqotho nobuqinile. Sikhule thina kuthiwa kuvese kuthiwa nje ithuba lobufakazi. Besithenwa kanjalo. Njengoba nje nina nikuthanda ukuhlala phansi uma kuthiwa ithuba lobufakazi, kuvese kuthiwa abantu abasha abasukume bese ngaphambili bezofakaza. Kushisa nizosukuma noma ngoba uzothi uhlaleleni. Abantu uyaqeqeshwa, uyakhiwa. Benzela ukubona ukuthi uyakhula yini noma awukhuli. Okay. Ake ngibuyeke lapho. Sithi lesihloko sami njengowanibizayo engcwele, Ibaningcwele. Sengichazile ke izinto ezenza umuntu abe ngcwele. Abe ngcwele ahlanzeke, abe ngcwele ahlanzeke, abe ngcwele. Yabona. Lento engiyishoyo ukuthi ukuhlanzeka kwesikhathi kuqala khona gcina umuntu asephila impilo engcwele. Yini lo mpilo? Ukwahlukaniselwa uNkulunkulu. Lento ukuthiwa ukuba ngcwele, ukwahlukaniselwa uNkulunkulu. No, uzahlukanisela wena ngomzimba wakho. Ukuthi mina nginqoma ngikhetha ukuthi uNkulunkulu angenze ngibe njani, ngibe ngcwele emzimbeni wami usukela ekhanda phakathi emqondweni ufike ngaphansi kwenyama. Yezwakala. Awukwazi ke ukuvesa uqhamuke nje usungcwele. Hayi akwenzeki phela. Into ebizayo ukuthi uyenze. Into ebizayo ukuthi uyenze. Ukuthi uyihlambulule. Ngoba khona izinto umuntu omusha, ake ngisho njalo. Khona izinto umuntu omdala ezingcolisayo. Khona izono ezingangabantu abasha. Khona izono ezingangabantu abadala. Ezingosize babo. Manje ke ebese suka aye kulo muntu lowo amkholwayo nonosifuba. Ngoba balekile ukuthi uye kumuntu omethemba nomkholwayo. Nomkholwayo. Mawufika kuye uthi nansi inkinga yami, nayi inkinga yami. Into elindelekile ngidlula kuleyo mthimkhulu. Into elindelekile kumuntu okuhlanjulwa kuyena ukuthi abe nesifuba. Angiphinde futhi abe nesifuba, angakhahlelwa imbongolo. Ngani na? Futhi abe umuntu othembekile. Engabe umuntu okhuluma. No. Abe umuntu othembekile, abe umuntu onesifuba. Ukuze ukuthi uma kufika umuntu athi ahlambuluke ngempela, ahlambuluke leyo nto ayihlambulukile ayingcwabe
maqede ayishiye lapho. Nabona? Ngoba lo njobe sihlambulula omunye ufuna ukusizakala. Udinga isaluleko noma izaluleko kulo muntu ohlambulwa kuyena. Mase hlambulukileke, abese lo muntu uyamsiza akhulume naye ukuthi nje usuhlambulule kufanele wenze lokho, kufanele wenze lokho, kufanele uthandaze, kufanele usizile ukudla, kufanele uyinikeze isikhathi noNkulunkulu. Umzalwane lo uma enza kanjalo uyazakha, uzakha yena. Ngamanye amazwi uya kubantu abazomsiza bamthele onguthi bamkhulise kule mpilo ebizwa kuthiwa ukuba ngcwele, kule mpilo ebizwa kuthiwa ukuhlanzeka. Yazi kulento ijulile. Hallelujah. Kodwa mnandi masungenile kuyona, hayi uphila kamnandi, uphila ukhulekile, uphila mnandi, uyikhonza kamnandi inkosi. Ungayikhonza inkosi usindwa, ungayikhonza inkosi ucindezelekile. Lingelizwe likhona abantu abayibulalayo. Lingelizwe khona abantu abane-stress. Stress iyabulala, sidala izifo futhi, sidala ukufa futhi. Yabona? Kodwa kufanele uthole umuntu ozokhuluma naye ukuze isuke lento. Wakheke. Nasebungcweleni ke kuhamba kanjalo ke. Ibaningcwele njengalokhu onibiza enjani engcwele. Nani Ibaningcwele. Lento yokuba ngcwele ngishilo ke ngathi awulali uvuke usungcwele. Kodwa into oyenzayo usihlambululile, uhambe inkonzo, ufunda ukuthandaza, ungenwe ile ukuthandaza. Ngoba eyakho lempilo akusiyona makhelwane wakho, kodwa eyakho. Umuntu oyezulwini nguwena, hayi makhelwane wakho. Manje impilo yokuyezulwini kufanele uyilwele, kufanele uhlale uthena ngokuyezulwini. Uthandaze usuku nemini. Kweso sikhathi nje ukusila ukudla 1 day noma 2 days. Nakho ukusila ukudla kukungena, ngoba ngeke usila ukudla ungangena nje. Ngeke. Kufanele nakupractice ukuzijwayela. Qale ngo-day 1, uze ngo-day 2, uze ngo-day 3, uze ngo-day 4. Lapho usucishe ube yilakha-ke masushaya o-3 noma ushaya o-2. Khona lapho oyinyukela khona. Kodwa umosothi hayi mina ukudla kohlale kukhona, ngeke kuphele ukudla. Ngamangala ukuthi abantu bezempilo indaba yokusila ukudla bayayilokhuza, bayikhuthaza. Ngamangala. Yes. Abezempilo. Yezwa-ke. Ukuthi ukuyele nje ukudla, kukhona ukudla, ekhona amajuice, ekhona phuza amanzi. Amen. Njengwanibisa engcwele, nani Ibaningcwele. Lento ke yokungcwele iyalwelwa.
uyangena ukhuthale kube khona abakubukayo, uthatha day 1 noma uthatha isithembu sokuqala sempilo yokukhona. Angithi sonke siyakuthanda ukulova. Angisho njalo nje. Yakuthanda ukulova ukuthi mhlawumbe kungayimsebenzini nje ukulala. Niyakuthanda. Ake sithi siyakuthanda sonke. Okwesibili siyakuthanda ukulala. Amen. Lapha ke ekubeni ube ngcwele kufuna kwesikhathi ukungalali. Ungalali wenzani? Ufundiswe uthandaze, ufundiswe uthandaze, ufundiswe uthandaze. Akufundeli ukuthi uzothiwa enkonzweni uzoshumayela hayi lapho ungasheshi ukuya lapho, kodwa qondana nawe maqondana nokuba ngcwele. Ngoba lifunda izwi lihlala kuwe, lakha wena. Ngalesikhathi ke lakha wena litshala nalento ekuthiwa ungcwele, litshala nalento ekuthiwa inhlanzeko, litshala lento ekuthiwa ukugezeka. Ya hayi kuningi bazana, kuningi. Ibaningcwele njengoba ngibizayo engcwele, baningcwele. Lento yokungcwele ngingakafundi nje ibhala, lento yokuba ngcwele kufuna uNkulunkulu ukuthi sibe ngcwele. Akufunwa ibandla labapostoli, no. Kufuna uNkulunkulu ukuthi uma usuzela usukhona umntwana kaNkulunkulu yiba ngcwele. Yiba ngcwele. Uma ungabi ngcwele uNkulunkulu akakuthandi lokho. Umphatha kabi uNkulunkulu, umoya ongcwele umoya ongcwele uyacima. Awuphatheki kahle ngoba umoya ongcwele wehlela lapha emzimbeni wakho nowakho. Afika hlala. Uma esehleleke umoya ongcwele iba umuntu owenza into efunwa umoya ongcwele emzimbeni wakhe. Into efuna umoya ongcwele ukuthi umlalele. Akathi umoya ongcwele lahla lento. Kusho umoya ongcwele. Akathi umoya ongcwele nongahambi ngalendlela, hamba ngalendlela. Ufuna uNkulunkulu ukuthi ube ngcwele njengoba enjani engcwele. Yena uNkulunkulu afuna ukungcwele kimi nakuwe. Ngoba njani uNkulunkulu? Yes. Ngama yamazi ufuna uNkulunkulu simfuze. Silifuze lelo bandla naso ufuna lapho nje. Silifuze lelo bandla elaqala labusiso. Silifuza ngokuhlanzeka sibe ngcwele. Sahlukaniselwe uNkulunkulu impilo yethu sabe ngcwele. Okunye engicela ukusho ukuthi ube ngcwele, ufuna uNkulunkulu nibe ngcwele kwenzela ukuthi makhala icilongo. Sengihamba kakhulu nje. Uma khala nje icilongo kungabikho ozosala.
magnet ikuthathe nawe lapha nalapha nalapha noma usesikoleni noma usemsebenzini noma uphi uvese imagnet ithathe once isikhathi. Yilokho uNkulunkulu afuna ukuthi sibe ngcwele. Okay, ngicela sifunde la incwadi kaPetro uqala sahluko soqala. Petro uqala sahluko soqala. Ake sifunde verse 13 kuphela. Yes. Chapter 1. Petro uqala sahluko soqala sifunda verse 13. Yes. Incwadi kaPetro uqala. Yeah. Chapter 1 verse 13. uPetro ukhuthaza abakholwayo ukuba bahambe ngobungcwele. Naso. Ngalokho zibopheni izinkalo zengqondo yenu. Yes. Nizithile. Naso. Nethembe ngokupheleleyo umusa elizakwabelwa ekwambulweni kukaJesu Kristu. Umusa ozowenzwa njani? Enizowabelwa ekwambulweni kukaJesu. Ngesikhathi uJesu uma elatha ibandla lakhe uzokwambulwa. Yabona? Ake ngiqale lapho, uzokwambulwa. Okay. Oqala lithi leli verse zithibeni noma zibopheni izinkalo zengqondo yenu. Yes, zibopheni izinkalo. Uyazi ukuthi izwi likhuluma ngokuthi zinkalo ingqondo. Yabona? Uyibophe ingqondo yakho okusho ukuthi uyibambe. Bese unumber 2 athi zithibe. Lokho kumele ukuchaza ukuthi akufanele uvumele ingqondo yakho yakuzisi kuselapha ya ingqondo yakho igcisa ukuphonsa lapha yakuphonsa lapha ugcine ngamanye amazwi ngengqondo izinto ngengqondo. Yeah. Oqala uthi uNkulunkulu esulake zibophe ingqondo yakho. Ibosho wena ingqondo yakho. Akekho umuntu ozotshela ukuthi bopha ingqondo mzalwane. Hayi wena ufuna uyibophe ingqondo yakho. Number 2 bese uyayithiba. Ngayo ingqondo uyithibe. Kusho ukuthini ukuthi yeah. Azoke. Uyibamba. Ngengqondo. Uthi uyibona into ungayi kuyona, ungangeni kuyona. Uyayithiba. Ngamanye amazwi uyayikhuza. Uthi mina ngeke ngiyenze ngoba ngiyakholwa, ngeke ngiyenze. Akekho umuntu ohamba nawe ekubamba ingqondo yakho. Akekho umuntu number 2 ozohambe ekubophile ngani ngebhande noma ngentambo ekubambile ukuthi ungayi lapha ngena lapha. Hayi kufanele into yenziwe nguwe. Yes. Yes, so ukuze benjani ngokwele verse yezwini nethembe ngokupheleleyo. Yeah. Umusa elizakuwabelwa ekwambulweni kukaJesu. Nethembe ngokupheleleyo. Uma ukholwa kufanele uyethembe inkolo engene kuwe ngokuphelele. Uyethembe. Hayi.
uyathemba impela. Uyathemba ngale ndlela yokuthi usethembile, iyona izokushintsha, iyona izokubamba, izokwenza ube ilento ofuna ukuba yiyo. Uyozwa endleleni la uhamba khona uphila khona abantwana osebenza nabo noma ufuna nabathi wenza ngani wena? Yes. Cha, uvese ukuthi nje ukukholwa ngakholwa. Okusho ukuthi mangakholwa nje ngamanje ngoba enye into bazalwana kufanele sithi uma sidayisa inkolo kulaba abasibukayo sithi ayikhona inkolo, ikhona hayi singakwenzi lokho. Ungavimbeli abantu abafuna ukungena bebona isimilo sakhe, bebona ukuyiphatha kwakho. Kodwa yithi nje umuntu osindiswa nje mahala nomusa kwenzeka kanje kalula nje. Ngoba uma ungathi wena kulikhoni ngeke angene umuntu wathi lo mzalwane lo sibanibani wathi umkhoni. Okay. Ngicela sedlule leli verse. Sesifundo 16. Esahluko 16. Ngokuba kulotshiwe ukuthi manibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele. Nasawa. Ngokuba kunjani? Ngokuba kunjani? Ngcwele. Asifunde Leviticus kulotshiwe. Ufuna siye kuleyo nto ethi kulotshiwe. Kulotshiwe. Yeah, Leviticus isahluko sika 44, Leviticus 44 verse 45. 44 verse 45. Yes. 27, I'm sorry, 11. Umuntu ofundayo usiyamba uthaya uyaphambanisa. 11, sorry, 11. Ufunde verse 44. Khona ngempela? Yebo. Asonke. Leviticus 11 verse 45. Yes. Ngokuba nginguJehova owakukhuphula ezweni laseGibhithe. Ngibe nguNkulunkulu wenu. Ngalokho Ibaningcwele ngokuba ngingcwele. NginguJehova engakukhuphula kuphi? Ezweni laseGibhithe. Ezweni laseGibhithe. Ezweni lokugqila, ezweni bathi ngeXhosa izwe lokukhoboka. Ngakulanda khona, ngakukhuphula khona. Mina Jehova uNkulunkulu wami ngakukhuphula lapha yana okwakuthiwa yakha izitena uzakhe kansima na likhuzana unikezwa yona wayithola kansima utshani nezinye izinto ezihlanganisa ukuze uthole wakhe izitena wawuyithola kansima. Kodwa mina Jehova ngakwenza njani? Ngakukhuphula, ngakulanda ezweni lokugqila. Kwamangalisa uIsrayeli esephinde buyela ngenhliziyo yakhe eGibhithe. Yezwa la. Ngoba ethi wayehla kahle lapha yana wayehla kahle ephila kahle esekhohliwe isandla sikaNkulunkulu sokukhuluma. Uthi Ibaningcwele ngoba kulotshiwe. Ngiyakulento yokulotshwa. Ibaningcwele ngoba kulotshiwe. Lento kungcwele uNkulunkulu usuke nayo le eGibhithe ehamba nabantwana bakwaIsrayeli eqonde eKhenani noma abanye bengafikanga ezweni lesethembiso ngenxa yokona kwabo.
Ngoba enye into emenzayo umuntu ukuthi engabi ngcwele engahlanzeki ukona. Ukona. Angifundele uverse 45 kuyole ncwadi. 44 Okay. Ngokuba ngikuJehova uNkulunkulu wenu, ngalokho zigcweliseni nazonke nibe ngcwele, ngokuba mina ngingcwele. Ningasingcolisi ngezilwanyana ezinabuzelayo emhlabeni. Yes. Ningayingcolisi ngezilwane ezinabuzelayo. Khona izilwane uNkulunkulu ezahlukanisela uIsrael angafanele ukuthi azidle. Angafanele ukuthi azidle. Angafanele isandla sakhe kube khona izinto ezibizwa kuthiwa zithombe. Okwakuyizinto eziphathekayo abayiphatha ngamehlo. Avese ayithathe ayimisele yona abeseyikhonza njengoNkulunkulu. Ukuyingcolisa ngokukaNkulunkulu lokho. Ibani njani? Ibaningcwele. Njengalokhu yena enjani? Engcwele. Lento yokungcwele, uma uba ngcwele ufuza uNkulunkulu. Lelo bandla asifunde lapha incwadi kaPetru futhi wesine. Incwadi kaPetru uqala isahluko sesine verse 3. Singabe samfunda u45. Asifunde incwadi kaPetru uqala isahluko sesine verse lesithathu. Petro uqala chapter 4. Ngokuba isikhathi esidlulileyo sasanele ukwenza okuthandwa ngabezizwe, ngokuhamba ngamanyala nangezinkanuko nangokudakwa nangokuminza nangokuxokozela nangokukhonza izithombe okuyichilo. Yes, athi ngikhuluma ngani? Engiqede ukukhuluma ey'thombe. Isikhathi saqala sasenjani? Sasanele ngokuhamba ngani? Ngokwabezizwe. Abezizwe bahamba ngani? Ngamanyala. Abezizwe bahamba ngani? Bahamba ngokuxokozela. Abezizwe baphuza utshwala, badala. Ungezwa nje umuntu edlala ngawe ongakholwa. Athi akunasona utshwala. Athi akunasona utshwala. Yes. Kukhona lapho athi angaze nguPaul noma uPetru athi bamangala ukungagijimeli kwenu kulomsindo. Bamangala. Uyabona abantu bamangala uma besibona singangeni kulezi zinto abangena kusona zokuphuza nokudakwa nokuxokozela nokukhonza ithixo.
bayamangala ukuthi why bambuza abanye bambuza khona bathi wena uyenzi nani lento enziwa yilabo ngithi phela mina ngakholwa ngaphenduka ngalahlekelwa izinto ngalahla futhi ini izinto ngoba lento yokuphila ngamanyala kwenza ungaphumele kungcweleni ungaphumele enhlanziweni lento yokuphila ngomsindo ngoba masuphuzile noma kanjani uzovukwa zinkanungo zokuxokozela uzovukwa zinkanungo zokulwa uzovukwa zinkanungo zomsindo ngoba utshwala buvusa inkanungo utshwala buvusa msebenzi kanjalo uma uphuza utshwala lalela uzogcina ungenile nasentweni yethixo ngoba utshwala kuyahambisana nethixo utshwala tshela iqiniso noma ungalithandi noma uyathanda uma ugijima nabantu abangakholwa uyimbandakanye nabo ngampela ngeke ube ngcwele ngeke uhlanzeke ngeke ugezeke ngoba wena masiwenza lonto usuxabene noNkulunkulu anisezwani uma ethi imali ngcwele njengoba yena nibiza engcwele kukhona elivesi engicela sifunde ncwadi kaMathewu 5 verse 48 Nivule na, nivule. Then Matthew. Yes. Matthew 5. Yes. Verse 45. 8. Verse 48. Yes. Ngakho-ke manibe ngabapheleleyo njengokuba uyihlo wasezulwini ephelele. Ibaningcwele njengokuba uyihlo wasezulwini ephelele. NgokweBhayibheli mangabe usukholwa uNkulunkulu ngubaba wakho ungubaba wakho nawe ungubaba wethu thina sonke manje ke ubaba uNkulunkulu ufuna size kuye siphelele uma sifike singaphelele ngenxa ngakho kodwa uyena ozosenza siphelele njengokuba enjani yena emphelele lokho kusho ukuthi ube ngcwele uma ekhuluma ngokuphelela ngoba ngeke yolanda insipho ukuthi ayangigezeke manje ngoba kuthiwa kufanele ngiphelele no kunje ngoba sengichazile njengoba ngikhuluma ezwini likaNkulunkulu uma uhlanje izwi njengoba sihamba sifunda nje uyithathe lento njengoba injalo bese ipractice bese yayenza njengoba kondisayo enjani ephelele nani ibani ngabaphelele cela sibuyele kuPetro iverse lesine yes Petro 4 verse 4 singabe sa 3 siye ku 4 Petro Second Petro uqala chapter 4 verse 4 yeah bayamangala ngokungagijimeli kwenu kulo msindo wokushinga kwabo yes behlambalaza amen bayamangala bebona ungagijimeli kwenu kulo msindo wokushinga leyo mpilo impilo ehambisana namanyala impilo ehambisana nokungcola impilo ehambisana nezinto eziphathekayo
zenyama. Omunye agcine elandela inkanuko zakhe. Yaba inkanuko zimthathe, inkanuko zimuse emanyaleni noma zimthathe zimuse emngcoleni. Kodwa lwela ukuphelela njengokuba ubaba ephelele. Kulwele lokho noma kufuna. Kweso sikhathi uma ufuna into enkulunkulu uyayikhalela, ukhala inyembezi. Uthi Nkosi ngiphe lento ngiyayifuna. Ngake ngakhala mina ngangisekhona la eThekwini ngoba mina ngeke ngasebenza la eThekwini, ngabe ngasuka hamba ngiya ekhaya la uNkulunkulu wafika wangibiza khona ke. Ngangikhonza khona la KwaMashu. Ngisemusha ngakhalela ukuthi uNkulunkulu angiphi isipho sikamoya ngoba ngangifike kukhonzwa la ngizwe ukukhuluma ngezilimi, ngizwe kwehla isiprofeto, ngizwe ngithi ngiyayifuna lento. Yangihle. Wangipha uNkulunkulu ngajabula. Amen. Into uyifuna uNkulunkulu uyakuye bese unikeza bese yakupha yona. Asifuna incwadi yamaHubo, incwadi yamaHubo 51 verse 7. Incwadi yamaHubo 51 verse 7. Ibaningcwele njengoNbizayo engcwele. Nawe umisele ukuthi ube ngcwele uma usulikholwa, ube ngcwele. Kube khona izinto ozalayo, kube khona izinto oyilahlayo, kube khona izinto oyiyekayo zikhona. AmaHubo 51 verse 7. Yeah, verse 7. Ngihlanze ngehisophi. Ngihlambuluke. Ngigeze ngibe mhlophe kuneqhwa. Ithi le verse niyayizwa? Ithi ngihlanze ngehisophi. Hlanze ngehisophi. Ngihlambuluke. Yeah, insipho le. Ngigeze ngibe mhlophe. Geze ngibe mhlophe qha njengani? Njengeqhwa. Niyazi lento eyiqhwa, ngilibone iqhwa lele entabeni. Lihle man. Lihle. Uthi uNkulunkulu mhlanze ngibe njengeqhwa. Uma ungabuka iqhwa uyabona ukuthi uNkulunkulu muhle, ucebile uNkulunkulu. Okwazi ukuthi akuhlanze ube mhlophe njengeqhwa. Ube mhlophe. Akuhlanze kuphi ngaphakathi enhlizweni. Akuhlanze qedwe gezeke ube msulwa kuye kwenziwa nguye. Ngoba uba msulwa ube mhlophe njengeqhwa, ube mhlophe wena owabona iqhwa lile entabeni, ube mhlophe. Uthi umculo ngihlanze emoyeni. Ngithi-ke ayenzeke angithi ubuza umuntu phambi kaNkulunkulu athi ngihlanze ngibe mhlophe.
abe sebona isidingo uNkulunkulu kuwe ngoba uthi wena kuye ngihlaze ngibe mhlophe. Amesenza lokho uNkulunkulu. uJesu wakwenyukela entabeni wathatha i3 yabapostoli wabashiya abanye uthatha 3. Uma belapha entabeni uJesu wafika washintsha waba esinye isimo lapha entabeni. Wayishintsha yena noma wayishintsha uNkulunkulu, wayishintsha uNkulunkulu. uMoses naye wakwabiza uNkulunkulu wabiza lentabeni. Uyazi ukuthi abantwana bakwa-Israyeli baze bathi no Moses, no inyuka wena asingayi thina sebesaba inkazimulo. Baze bathi ngcono uthatha iveli uma uzokhuluma nathi umbhose. Besaba ini inkazimulo ehlephekwa kwaMoses. Kunjani uma inkazimulo ehlele enhlizweni yakho ikwenza ube mhlophe, ukwenza ube mhle? Ngazi imizwakala le engikhuluma ube mhlophe. Ngoba sisoye esulwini bazana sisongena ngoba umhlophe. Ngeke singene ngemsebenzi. Kodwa sisongena ngoba umhlophe senziwa igazi likaJesu. Ledlula elelwane igazi likaJesu. Sikwazi ukungena ngalo, singene ngalo ezulwini ngoba vese ungena ngalo. Sizongena simhlophe, sivela emhlabeni sithele ngani ngegazi. Wena ufuna ungena ngani? Wena ufuna ungena ngobusonto lethu? No. Wena ufuna ungena ngemsebenzi, noma ufuna ungena ngezinto ey'nconywayo. Mhlawumbe ufuna unconywe kahle, uthuswe kahle, awungahla. No, akunjalo, akuhambi kanjalo. Siyakholwa maqede sithi Nkosi ngihlaze enhlizweni ngibe msulwa ngibe mhlophe ukuze ngibone Nkosi. Asikholelwa bazalwane ukuthi sihlale kade, kodwa sikholelwa ukuthi siye ezulwini. Amen. Kholelwa ukuthi uhlale emhlabeni. Eyahlupha umhlaba bazalwane. Khona namhlanje umhlaba usugcwele ukungcola ngendlela emangasayo, ukungcola umhlaba. Izinto ezinamanyala egcwele manje emhlabeni. Wawazi ukuba khona intabane. Wawazi khona abesifazane abayomadolobheni nasemalokishini bethi abantu besifazane ngiyathengisa webaba, ngiyathengisa. Wawuyazi lonto ongayazi? Isikhathi lesi seGomora neSodoma. Mungazi awazi kodwa amehlaka angathi ngambuleka uthi Nkosi ngiphe lento ekuthiwa ubungcwele, ngiphile ngayo, iphile kimi. Lento ekuthiwa ubungcwele iphila ngaphakathi kumuntu ize ivelele nangaphandle. Ivelele ngaphandle. Abazokuzonda bakuzondela ukuphila impilo yenhlanzeko ukugezela. Abanye baze bakuthumbe, bafuna ukuthumba bangeniswe ezintweni zokungcola. Ake sifunde la incwadi yabaseThesalonika abokuqala isahluko sesihlanu verse 7 incwadi igcina ngayo.
Yes. Yeah, Buqala. Chapter 5, verse 7. Ngoba Thessalonika Buqala. Chapter 5. Ngokuba abalalayo balala ebusuku. Nabadakwayo badakwa ebusuku. Kepha thina esingabemini masiqonde sifake isivikelo sesifuba sokukholwa nothando isigqoko sibe yithemba lokusindiswa. Ngokuba abalalayo Balala ebusuku. Badakwa. Ezala. Abalalayo balala ebusuku badakwa. Ezala. Uthola abantu phesheya yonke ilokuzana le ilokishi. Yeah. Ngokuba abadakwa ebusuku nabalalayo balala ebusuku. Badakwa ebusuku. Hallelujah. Bazalwane sibizelwe awufunde ngasandla, funde ngasandla. Nomfunde ngezansi. Zoyizwa. Number 6. Yeah. Ngalokho ke masingalali njengabanye. Kodwa masiqwashe siqonde. Yeah, masingalali njengabanye kodwa sasojani siqwashe. Mina ke ngithanda ubuthongo, gijima nobuthongo kodwa i-TV ne-cellphone hayi sikamatata ngitshela hayi i-TV hamba phambili kakhulu abantu abasha abanye basebathu but yeah, we didn't get out there. Engalali umuntu kodwa masafane avuka angakwazi ukuvuka. Nxele. Ningabanjwa umoya wesikhathi othuthubeza umqondo wena nolimaza ikusasa lakho. Qwasha uqwashe izinto ezinhle ube nesikhathi sokuphandaza noNkulunkulu ufune ukuthi ngifuna angizulana mhlanje ngifuna uNkulunkulu ngifundise uzoba ngcwele uzophila impilo oyithandayo ebizwa kuthiwa impilo yokuhamba noNkulunkulu. Enoki wayehamba noNkulunkulu, uNkulunkulu wamthatha Enoki wemuka kulelizwe akazange akubone Enoki ufa ngenxa ukuthi Enoki wayephila impilo obungcwele yokuhlukaniselwa uNkulunkulu. Asifundanga kuloo ndawo kodwa qwasha uba umuntu oqoshayo nje uqosha izinto ezinkulu kodwa hayi izinto ezimkhuba yobumnyama. Unqoba ukuthi ungalali ngenxa yezinto ezedlulayo neziphelayo zezikhashana. Unqoba ukuthi ungalali amehlo afide ngaleso sinto. Zikhona izinto eziright ofanele uyifide ngani ngongalali. Isikhalo mphathi esikhulu kakhulu esokuthi izingane lezi zethu zanamhlanje ayifundi. Zishayisa ngathi ziyafunda zivese sedlule nje. Isikhathi esiningi zilokhuza ama-cellphone. Ukhala leso sikhala lapho emazingeni athile emfundo ngike ngidlule khona ngizwe lekhuluma la kimi othisha
bethi ingane zethu ziyafundisa kodwa ziba nesikhathi esincane nokufunda. Niyazi ukuthi sisesehlulwe ngabe ezinye isizwe. Uma nje siyaphasa lezo ngane ngoba siyafunda, ziphasa ngamazinga aphakeme. Ngoba sinesikhathi sokufunda, ziyahlala ey'fundweni. Kodwa lesakithi, ngane sakithi uNkulunkulu akanisize man. Hayi, thina nini esikhonza nani, anisize uNkulunkulu aniphe umqondo. Lowo ungcwele, lowo inhlanzeko, lowo umqondo kaNkulunkulu, uNkulunkulu wayewuphe uDaniel nabangani bakhe. Lo mfana wayehlakaniphile. Kwase kwadingeka ukuchazela inkosi iphupho layo ngenxa yokuhlakanipha. Wangena eyobuza kwinduna emisonikhiphe ilokhuza ecindezelayo. Wabuza uDaniel, yini indaba lelokhuza isimo sicindezele kangaka yini? Induna yachaza, wathi akanginikeze isikhathi. Wangena phambi kaNkulunkulu wathandaza. uNkulunkulu wabanikeza impendulo. Namhlanje singabantu abazalwane abanjalo abagcwele ukuhlakanipha okungcwele kaNkulunkulu. Bayongena lapho okuthiwa kungena khona, bafunde bagogode, bafunde babe ngodokotela, bafunde bashayele inqwelo moya, bahambe ngamabhano yabo phezulu. Babe nenkampani, baphathe bengabe umsila ngane ngokuphila impilo yobungcwele. Sehlulwe ngabantu abadla imithi, sehlulwe ngabantu abahamba bayokhendla bayinyangeni. Kodwa ekhona uNkulunkulu wethu ophilayo, ogcwele konke, onakho konke. Jesus unakho konke. Hayi, unakho konke. Mina nginesikhwele ngezinto zikaNkulunkulu, ngibona abazabana bengayithathi zibe ngakubo bagijime nazo. Ubabone ngathi bafuna ukuthi balokhu basilele emuva nje, basale emuva. Hayi. Haleluya. Lento kuthiwa ungcwele ifune, sondela kuyo, eyakho. NjengoNdiza eNxele, nani Ibaningcwele, uyiphile lento kuthiwa inhlanzeko. Ungaphili ngethixo, ungaphili ngemimoya ethile, ngoba iyakujikela le mimoya. Ungazi noma uyezwa yini, iyakujikela. Ngoba imjikela umuntu imlimaza. Haleluya. Kodwa iba ngcwele, uphinde ube ngcwele. Iba ngcwele, sahlalisele ube ngcwele. Ngisho ikhala lakho, ngisho izinto zakho zizoba njani, zizoba ngcwele. Incwadi zakho iphathayo, yonke into iphathayo, isikhwama sakho sizogcina sesingcwele. La isikhwama phakathi, haleluya, uphile inhlanzeko, uphile, haleluya, athi uNkulunkulu lalela, athi
uNkulunkulu ehlisa lento ekuthiwa umlilo. Ahlisa lento ekuthiwa umlilo. Ngoba wena ungcwele. Awehlisa umlilo. Kuthi lapho uyahambela nje. Uyahambela nje. Bathi abantu unani uyazi khona into ohamba nayo kanti umlilo kaNkulunkulu ngenxa yokuphila impilo yenhlanzeko. Ngiyamangaza. Hallelujah. Hey, daughter. Hey, so my daughter. Hallelujah. Phila impilo engcwele. Phila impilo efukanisela uNkulunkulu. Phila impilo yokuba uhambe noNkulunkulu. uNkulunkulu aphile kuwe. uNkulunkulu akumbose. uNkulunkulu akubambe ngesandla. Akubambe ngesandla. Akubambe ngesandla. uNkulunkulu ahlale emoyeni wakho. uNkulunkulu ahlale engqondweni yakho. uNkulunkulu ahlale enyaweni zakho. Ahlale ngisho emadolweni. Hallelujah. Ahlale uNkulunkulu nalapho olala khona. Ngisho ekameleni lakho. Uma uhamba ngemoto uNkulunkulu ahlale emotweni. Ahlale emotweni. Yes. Yeah, ahlale emotweni. Uma unomsebenzi uNkulunkulu ahlale emsebenzini wakho. Ahlale nje emalini yakho. Kuba yena oyibusayo imali yakho. Avesa nje avula umnyango wena wabona umuntu engena elokhuzeni. Kulezi ndawo lezi sithenga kusona. Uthi uma uzenza ukuthi kwivuleke. Uthi uma uzenza. Hallelujah. Ungene lapho kuthiwa ungena khona kodwa ungene. Lapho kuthiwa kuvinjwe khona wena ungene. Vese ungene. Konke engangayibona mina ngayibonisa uNkulunkulu basabana. Kwathi ngilele nje wangibonisa enye into ngakithi okuhlupha kakhulu ulawana kakhulu ngenxa yezinto. Ngena uNkulunkulu wami wavesa nje wangikhombisa. Ngabona ngihamba ngiya ngakithi kwafe kukhona abantu abanye balele ngapha abanye balele ngapha abanye balele ngapha ngavese ngedlula. Ngedlula. Wasengobisa ukuthi abonake. Akukho lapho ongenyathele khona. Hallelujah. Hayi, siyabonga. Hallelujah. Alasi elake ula ola seluna
Siyabonga. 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 Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Just pray, just pray, just pray. Just pray, just pray, just pray. Siyabonga baba wesogcwele. Ngegama likaJesu. Oh, siyabonga. Oh, siyabonga. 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 Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu ogcwele. Siyabonga uNimandla wonke. Siyabonga Thulani Mfundisi wethu. Siyabonga Mphela wethu wokuphephetha. Siyabonga uNimandla wonke. Siyabonga wena mdala kunensuku. Umenzile umuntu umfanekiso wakho ukuba mfuse. Ngegama likaJesu usidalile baba wethu ogcwele ukuba sidumise igama lakho. Sizokwenza njalo ntambama. Ngegama likaJesu sisho izwi lini sithi dumiseka, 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 dumiseka. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Siyabonga baba wethu onamandla. Siyabonga baba wethu ogcwele. Siyabonga umdali wethu. Siyabonga baba wethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle. Awu siyabonga uNkulunkulu onamandla. Alikho igama elihle njengelakho. Alikho igama elinikezile ukuba abantu basindise noma basinde ngalo ngaphandle kwegama likaJesu. Baba wethu onamandla, manifest ebusuku. Baba wethu onamandla, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Sikule ndawo baba wethu onamandla, sizofuna ubuso bakho uNkulunkulu wethu ogcwele. Khulumisana nathi baba wethu esezulwini, egameni likaJesu. Baba siyabonga, ya siyabonga, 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 siyabonga. Siyakubonga